Hayi bo, hayi bo, khonda khonda. Eyi, nawa kumandla, Bhubesi. Eyi. Hayi bo, sengesikhondla khondla manje. Ngijwayele nje lento Mandla. Yazi nami ngenzelani? Ngenzela uma ngabe kuqhamuka umethona abone khona into engibhizi nawe angibambe lapha nalapha yabo uyamazi nje. Hayi. Hambe kahle izolo. Ya, eyi ngihambile nama roadblock akhona. Ungavika imbongolo, imbuzi, inkukhu, kodwa ngishovile inkohlowane ngaze ngafika. Hayi. Siyabonga. Phindile. Wenza umsebenzi omuhle ukukhulisa lo mfana. Uzoba right uSiphawe yezwa. Ngisho kanje? Ngiyakutshela. Eish, uyazama nje umuntu kodwa ngiyazi nalento engiyenzayo. Yabona nje ukuba nengane yomfana ngifuna uqamba amanga angiyona into yokudlala. Hayi khululeka-ke mina naye sesikanje ngiyakutshela iy'phuzi nesokisi kodwa phela iy'phuzi mina ha Bo, ingane yami isokisi. Hayi sasamathe nolimi uzongibona sengihamba ngempela nami sengifake isigqoko isibhekise ububisi sengiwuskrunkru sengithi I'm candle cool man, I'm candle cool. Hey, my man. Mandla. Yebo. Sorry. Oh, hawu. Ngiyabonga, ngiyabonga Thando. Oza mfowethu, ngicela uze ngale. Sis. Hayi. Yethu kwenzakalani ngam? Ngani? Hayi bona ngikubonile indlela kade ubhizi nje ugigitheka ngayo noMandla. Usumbuke ngqo ey'nhlabini zamehlo. Ungasancibiliki. Yazi indlela oncibilika ngayo ngathi umetshone ebuka irosta yakhe. Ngamehlo othando. Kwenzakalani sisi? UMandla ngisebenza naye nje njengawe. Anginawo ngikubuka kanje. Hayi musuqamba amanga nje ungigqumzela amehlo nje mina. Kunini Phindile. Hayi awungeke. Sebenza. Ha? Awungeke. Hayi bo, bye bye. Eh. Hayi. Doma, ngiphinda kanjani lapha emva kwayo yonke lento eseyenzekile? Konke lokhu senzela wena mntanami. Yazi njengomfazi oseshade iminyaka eminingi kabi, ngiyakuqonda ukukhathazeka kwakho. Kodwa akusewumfazi kaShwabi. Kodwa ungilimazile. Angithi njengamanje uyalithola usizo. Yazi mntanami, indawo yomfazi isemzini awakhe ngezandla zakhe. Noma ngabe kuthiwa uyabona ukuthi indonga ifuna ukukugqiba, ila kumele ukhombise khona amandla akho khona. Kodwa ngenze njani uma kuthiwa lowo muzi lowo uwona obeka impilo yami engcupheni? Uyakhuleka mntanami, ucela amandla amasha okwakha kabusha. Ngoba uNkulunkulu yilokho akufunayo. uNkulunkulu akakufuni ukwehlukana. Futhi-ke amasanga la ekhaya azohlala evulekile uma ngabe udibana nenkinga. Ngicela-ke njengamanje nothi ukwelula amadolo ngaleyana. Sala ucabangisisa kahle. Osukucabangile bese uyangitshela-ke ukuthi zithini iy'nqumo zakho. Yini ke? Ngiyagoduka. Ini? Cha. Isekhaya lapha nga njengomfazi onjani ohlala ngaphansi kophahla lomunye umama. Bakithi umfazi ophephile umula ekhaya. Umfazi ophilayo umula ekhaya Mancoba. Yini usukhohliwe yini ubungozi baleya muntu? Ngiyamazi. Uma nje. Ngani awukahle. Awukahle. Awukahle please. Mancoba. Ijele leya muntu. I-cage leya muntu. Uma uzohamba njengamanje uyobe uzivalele ekhejini bakithi. Ngiyacela. Ngiyacela, ngiyacela, ngicela uhlale, ngiyacela. Ungahambi. Ngizoyenza noma ngabe yini ofuna ngiyenze. Ngizokwakhela umuzi. Hayibo, Khona la. nga ngeke. Ufuna ngiphile impilo yokuhlobonga mina? He? Angeke ngikwazi isekhaya lapho umndeni wami ushwabi ukuphela kwawo ke futhi. Kanti mina kini. Ngimi mina. Ngikhona nje. Awunganelisi. Futhi umqondo wami ke sengiwenzile angiboni ukuthi ngizoshintsha. Into esosiza mina nawe ukuthi noma yini le beyi phakathi kwethu sobabili. Siqede. Manqoba.